akube kuhle kule ndoda. Kube kuhle. Kubaleke zonke lezi zilwane. Zibuye lapho eqhamuka khona sifuni. Babukeli nginibikelele emakhaya. Kusayona leyo ndoda uTrailer unogwaja uphula izinja nezinyikazi. Ziyasaba umjabazo nomjaha ziyaphuka. Inqola elayisha zonke inkinga zabantu kuphi na eningizimu Afrika. Bafowethu ngoba sasithembisile ukuthi umalume siyomtholela usizo. Namhlanje sambile saphinde safika la endaweni yesigameko lapha khona esabona khona umalume enenkinga yani izilwane ehlushwa zilwane ngenxa yokuthini wathatha ibhande lomoba. Kodwa ke angananazi kakhulu ngoba nani sesibonile ngoba silana sizolanda umalume sihamba naye siya enyangeni enkulu okuthubani umdolomba evolunteer athi no bafowethu ivideo kaMalume ngiyibonile ngicela ukuthi umalume nimlethe ngapha kimi. Inyanga lena ilapha endaweni yaseJozini eBiva lapha khona umalume sohamba naye khona ekhona ukuthi inyanga enjani imsize ikhona ukuthi imlekelele mhlawumbe umalume uyokhona nayo ethole usizo nalezi zilwane ezimhluphayo ziphela. Kepha ke ngoba sengifikile endaweni yesigameko ngicela ukuthi nje ngiqale mhlawumbe ngikhulume nomshana ngoba sasithembisile ukuthi sobuye. Mshana ngicela ukuthi ngiphinde ngithathele lithuba ngikubingelele ngoba mfowethu sasithembisile ukuthi sizobuya sesiphinde safika sisho silungisa ikhanda. Sanibonani ngiphinde ngibingelele ngibonga futhi bafowethu ukuthi niphinde nibuye ngokuthi ngalenkinga kaMalume. Hey mfowethu sike sazama nathi kakhulu inyanga kade impela iyayisitshelile ukuthi asize savolunteer. Mfowethu kade lokhu sizama umalume singamthuli kahle kahle bekwenzakalani because nawe sike sake sakuthinta washo ukuthi umalume awumazi na kuphi. Kade kwenzakalani qhawe? Mina ngakusho ukuthi akukho mhlambe ngasho ukuthi ushintsho kade lukhona. Phela ukuthi umalume ukwathi kunyamalala mbijana. Ingakho ukuthi mhlambe nami lolu suku lolu bekahlahle bengulindele wehlahle kuze lifike. Mase lifika kanje usuku kanje ngiyajabula ukuthi mhlambe kuzoba khona ushintsho kumalume yabona. Umalume ukwathi ukuduka nje impela nje izinyangani impela wathi ukuduka nje. Ngiyabona qha because nathi kade sizama ukuthi lokhu sithi ndoda umalume namanje akabuyi kodwa ke siyabonga ukuthi umalume segcine waze wabuye ekhaya. Manje umalume nje isimo sesinjani mhlambe ukubambeka nje ngoba iwena umuntu ohlala naye mshana. Lokho ushintsho ngoba manje alokho nje ushintsho lezi zinto zakho nje usazenza uhlala zenze ngikhuluma nje into yanini izolo impela ngibuthongo nje iqotho ubuthongo ngezinto kade zenza nje umalume. Ngoba ungathi wena mawuhleli kwakhona nje manje usungakhange nje usuyamusa nje umalume siyaqubula esayidini. Inkinga yakho nileyo nje. Inkinga mshana le. Kepha ke ngoba indoda sasithembisile khona inyanga esesitholile elapha eJozini endaweni yo. Antu ayizona lento simsukile manje. Yo. Malume. Malume cha usabambekile babukeli. Niyayibonela nani babukeli ukuthi umalume usabambekile. Mshana ngicela ukuthi mhlambe ngigxile ngapha ngakuwe. Kunenyanga Malume. Malume ungamangali malume. Ungamangali malume. Malume. Ungamangali malume. Babukeli niyayibonela nani babukeli ukuthi umalume usabambekile usaqinekile. Malume ngicela ukuthi ungadideki malume sesiphinde sabuya ngoba sasithembisile ukuthi sizofika lapha ekhaya sizokutholela inyanga. Ikhona inyanga esesitholile esendaweni ekhona khona la eJozini. Babukeli siyolokhu sincengile kodwa umalume sizohamba naye nje kungekudala. Mshana khona inyanga esitholile ekhona khona la endaweni yaseJozini okuthiwa umdolomba esendaweni yaseBiva. Ngicela ukuthi mshana sivedane sihlabeleni siye khona umalume sizama ukuthi sincenge naye siye khona because vele ayikho kude kakhulu nani. Ngaba into endla yakho leyo ukuthi umalume agcina litholela usizo ngoba mase kanje umalume angithandi nami impela ngoba uyaye kube yisona nakuye ke umkhaya mase yiphelele izinto zakho somkhanga selele dindilizi. Uyabona manje mshana mhlambe ayikho enye into enike nayizama nje kulesi sikhashana nje mhlambe enike eyokwaza mhlambe ukumthithibeza ngakho. Bese ngakazamela uthandi besalindele lona usizo lolu njengalolu ukuthi mhlambe logcina lifike kodwa ngoba naselifikile sesingasale mhlambe sesibona lolu thuba ukuthi kwenza kanje malume mhlambe agcina litholile usizo. Hayi ngiyakuzwa malume ngiyaxolisa nje malume ungakhali malume ungakhali malume kuseyimi malume nogwaja so ngicela ukuthi malume njengamanje sambe malume khona inyanga esikutholele yona umdolomba inyanga enkulu ekhona la eBiva eJozini iyokusiza malume ngiyacela malume.
ukuthi isizamo Akuvumelekanga ukuthi ngenyangeni kufuneka ukuthi ngiyelapha yana ushawuka ngazi noma izongisiza ubushawuka wabaleka. hayi malume ngiyakuzwa lokho kaShawuke ngoba uShawuke wabaleka kepha-ke le nyanga nayo ithembisile ukuthi iyokhona ukuthi ikulekelele okwethu malume ngicela ukuthi njengamanje sincenge siye kubani siye kuyo uMdolomba siyoza ukuthi uyokhona nokukulekelela malume Hayi sizohambeni manje ngisizile nje nami abangisayithandi le mpilo esengiphilayo. Ngizokujabulela lokho-ke. ngiyakuzwa malume manje mshana engifisa ukukuthola ngaphambi kokuba mhlawumbe ukuthi sample ukuthi umalume usaqhubeka yini umoba usawugawula noma ngoba ade nyamalele ngoba esephinde wabuya usawugawula umoba noma umuntu osamile ekusebenzeni. Hayi kwaqhuba lento logawula umoba wakho kwase kuba ukuthi-ke meskini le lapha asebenza khona kwaba ukuthi uyawugawula impilo yomoba unakhuzana kwagcine sekuba khona ngazi ukuthi kuvela ingozi abantu bokuxabana kanjani wagcina nayo umalume sekufuna ukuyiphosa emgwaqo ngabo lento yakhe kahle izogcina simnikeza inkinga noma mhlawumbe igcine sithatha impilo yakhe kube sethatha lapho kumnikazi insimbi lapho kade igawula khona ukuthi ngcono ahlale ekhaya ngoba manje bammisa ngoba manje isidingo sakhona ukuthi asebenze ngoba ekugcineni izogcina sekuthatha impilo yakhe ngendlela engabonakalanga. Hayi ngiyakuzwa mbukeli uyayizwela-ke nawe lapha kade ngizama ukuthi ngixoxisane naye umalume ngixoxisane naye futhi umshana kepha umalume usabambekile njengamanje siyasuka siya emzini wenyanga kepha-ke umalume kade edukile umalume usebuyile ekhaya umshana uyaveza ukuthi umalume kade esebenza and umalume uke wacishe wayiphosa emgwaqeni lawa kangathi impilo yakade sifuna ukumhlasha ukuthi ilezilwane kade sifuna ukuthi njani ithatha impilo yakhe babukele ngicela ukuthi nambe nathi ke njengamanje lapha esiya khona emzini wenyanga lapho khona siyokhona ukuthi umalume simtholele usizo kule nyanga evolunteyile athi mina bafowethu umalume ngiyokhona ukuthi ngimlapha malume ngicela ukuthi sizame sincengeni mshana ngicela malume sincengeni malume Hayi akunankinga. malume ungakhali malume mshana uthi umncane nje ndoda umalume cause wena umjwayele sohamba naye ngiyacela mshana malume mshana ngicela ukuthi umbanga asambeni malume nje sizoncenga nje kancane sikhulekile ekhaya kwaMdolomba doda sikhulekile ekhaya kwaMdolomba. Yebo. Hayi kungcono khona uzaya. Hayi bafowethu hayi enzima emhlabeni eliyashisa ilanga lana. Lelishisa ngakhona. Sanibona bona. Niyaphila. Njani mkhulu? Sikhona mkhulu. Hayi mkhulu ungadideke kade size kumkhulu uMdolomba thina sisho silungisa ikhanda siphuma ndisho silungisa ikhanda mina ngunogwaja so nje umfowethu lo engihamba nayo oke engikade ongigadile ngakulomsebenzi engwenzayo then sinenkinga kamalume silethe umalume so angazi noma umkhulu singamthola nikhehla likhona yini. Hayi likhona ikhehla yilo badani lindile. Yebo baba. Hayi awadi ngilithindi ikhehla lapha. Yebo ngicela ulithindi usho ukuthi hayi unogwaja ozile lo kade befonile abesho silungisa ikhanda. Hayi kuyazwakala. Siyabonga qha. Hayi. Ngikho hayi thokozani makhehla lithi khehla hayi ma kunganankinga singangena uma ngokuthi kuyaphuthuma kakhulu. Ngoba vele kade ikhehla silitshelile ukuthi sizoza so vele cathi singavedane sisondele ngakhona alikho busy vele lona. Hayi alikho busy nje hayi li relax ikhehla lipholile lapha nje kungakuthi nje yinini enishodayo. Hayi cabanga ukuthi cela ukuthi usiphelezele usibe ngakhona ekhehleni qha. Asambeni mafowethu singancela. Mafowethu ngicela ukuthi sisambeni.
Hey, yaphileka kodwa qhawe right liyashisa ilanga Hey libe nale ndoda ngiyabona kubi. Hey le ndoda engaze konakaleni madoda. Oh hey. Hayi izinto ezincane. Hey madoda kunzima kulikhona uma kunje. Wayembona nje bambile kunzima. Insizwa. Mkhulu. Hey senifikile. Hayi sesabe safika mkhulu. Hayi kuhle masenifikile. Silethe yona le ndoda le egulayo, umalume lo ogulayo. Hayi anike ningene abomndeni nithi ukulinda lapha ngaphandle. Yebo mkhulu. Hayi siyabonga. Anginankinga mkhulu. Bafowethu ukuthi umalume ecela ukuthi thina singangeni. Hawu insizwa zakithi sibonga ukuthi nani nifike madoda njengoba sasikhulumile ukuthi hayi insizwa lesingafaka isandla nathi sike siyilekelele ngokuzwa ukuthi hayi sihlukumezekile kakhulu. Kodwa ke singake siqale sithi ukubheka sibuke ukuthi lezi zinto zawo zimi kanjani ukuze sazi ukuthi induku esifakayo nathi sifake induku enjani silwe nalezi zinto ekulensezo. Hayi mkhulu sibonga mkhulu sibonga. Hayi sesifikile impela sizwile ukuthi hayi wena ovolunteer ukuthi ungakhona ukuthi usize lo malume. Hayi singabonga kakhulu malume ungaqale khona usibhekele mkhulu ngoba hayi seyihluphile impela umalume seyihluphile impela. Hayi sike sibukile le madoda kathi ukuthi kwenzekile kule ndoda. Futhi bona nabaphansi ukuthi kugogo nayo le ndoda. Sibukile ukuthi indoda kade yathatha okunjani yona kulokhu kukhanya udinga phezulu. Ya. Hlangana nonke madoda hlangana bomkhulu bogogo lenafana mbelwa. Ukanawo nokwenze kuno phaphe ekhanda makhanda philile njengemamba nanonke lelo makhanda sifike ngokuniseka thumsana simhlanu umnyati. Ya, nasi lesizwe madoda sithi nathi sisibheke ukuthi kanti sahamba kanjani madoda. Hayi wena mshana. Masibheka lapha siyabona ukuthi hayi le ndoda lento yayithatha manje yasuke bayinika into ekabi yona yayingafuni ukuthi ithole umuthi noma ibhande lokusebenza manje la kuyo lento ayinjengesithwalo manje ingakho isivu silwane ngoba yena usuka yisebenzisa ngenye indlela kusiyo le ndlela okuyiyo manje ingakho isimhlupha lento la kuyishintsha ilwane nje ngoba isitoko lesi manje siyashintsha lento umthetho ufuna ufuna ngabe yamhlaba noma lento igcine yenza impilo kuye manje ngakho lokhu lento yenza kanje umthetho wakhona isizipoka sesizwe leli bhandi wayifuna yena wamnika enye into lochawuka lo manje ngakho lento imhlupha lo muntu kanje sifuna ukuthi ikhishwe la kuye ngoba le bhandi ulilahlile kodwa uyaqhubeka lento iphila kuyo. Hayi kezwakala mkhulu kezwakala. Kezwakala mkhulu manje mkhulu ngingabuza lana ukuthi manje umalume usiza ngalithola kanjani ukuze lento leni izokhona ukuthi imdedele ngoba sekubhlungu ngempela simhlungu ngempela lento nawe uyayizwela nje namanje cha umalume impela uhlukumeza ukukhathele inzima ngempela shintsha nje inhlobo impela ukwathi ukuduka wathi ukuya ngoba sibuye ngoba sizonana ukuthi usizo manje besingabuza ukuthi mkhulu ungakhona ukuthi umalume alithola kanjani usizo. Hayi lokumsiza uyosizakala ukuthi nje phela kade yahlala lento kodwa ufuna sithi ukumzaba simkhothothise simthola izinto bese iyaphuma ke lento la kuyo. Haya amfowaqalena ukuthathe lapha ubuqala umchelachele siqale sixoshele izinto bese simnyanga kahle hlanganisa lapha uchelachele le ndoda. Okay mkhulu.
Hayi kusele makhehla. Akube kuhle kule ndoda. Kube kuhle. Kubaleke zonke lezilwane. Zibe lapha eqhamuka khona sifuni. Impela sifuni umzimba. Ambana. Umzimba impela lapha eqhamuka khona. Hambani impela. Hambani impela. Hayi thathini phansi le ndoda. Hamba sinyangeni. Hayi ngomfutha phezulu lapha. Hambani mufira nemuva. Hambani bo. Gira nemuva. Gira nemuva. Hey, gira nemuva. Ya. Mkhulu lapha sibona nangu umalume uselele phansi niphuma naye uselele phansi. Kwenze njani mkhulu? Kwenzakalani mkhulu? Hayi uyabona nje ngobelele kanje. Yebo mkhulu. Hayi ziyaphuma impela ngoba wasukela umuntu wathola into ekabi manje ubasi kanjena ayobele emgqini yophuma nje impela. Ibaleke naye buyele lapha eqhamuka khona bakufuna ukuthi mayefika nje ekhaya nifike nithi kumsebenza kanzimanyana kunezinto ufuna umsebenze ukuze lento ixosheke nje lamzimbeni. Nasekhaya phela besiphila kuyi uqobo ukuze isuke nasekhaya kubonakala ukuthi hayi usosizakela phela imilile lento ingxenye yempilo yakhe manje. Hey mkhulu nje sicela nathi ukuthi sishow silungisa ikhanda ngunogwaja. Sithathelele ithuba sibonge kakhulu ngokuthi uthi uma ubona ivideo usithinte uphakamele phezulu uthi bafowethu mina ngiyokhona ukuthi umalume ngimsize yize ngingabheke lutho. Hayi phela umuntu uma umbona ukuthi usuxakekile uyabona ukuthi hayi usiza litholakala funa nawe usiphakamisa isandla uyibonakalise nje uyikhombisa ukuthi hayi nawe khona ophiwe khona etalenteni lakho bese ubonga ayidlozi ungakunaka lokhu ufuna imali kubantu khona ukufanele ubonge khona isidala ukuthi cha uphila impande iphilisa abantu ungalokho abantu babukela bedlala ubupha. Mkhulu sibonga kakhulu and ngiyabona ukuthi ngempela uyinyanga liyangempela uyasebenza ngoba ngiyabona ukuthi umalume ngoba nje elela kanje shuthi ukhona into ofika wathi ukumthikathikazisa ngayo lapha ngaphakathi. Hayi uthikamezisile impela nje hayi izophumphele nje uphumphele kuye phumphele nje emzimbeni akobelele nje kusafuna ukuthi ibuyele ihlukane naye ibuyele emuva nabuya abo umuntu ebantwini. Manje mkhulu mhlambe uma ngabuza lento mhlambe ingathatha isikhathi esingakanani ukuthi mhlambe umalume ebuyele esimeni sakhe noma mhlambe uyokhona ukuthi egcine usuku ebuyele ebe nje ilo muntu owayeyuye eqaleni. Hawu emva kwensuku ezintathu ufuna kucace ukuthi lento ihlukana naye complete naye abuyele esimeni sakhe abo umuntu ayeke lokhu na ukuthi imhluphe lento phela mayese kanje akasesiya umuntu sesilwana uqobo mayemvuka kubantu abantu bathatha sengathi silwana ngathi kufuna ke isuke lento aphile impilo yakhe nje 3 days kube soku complete yonke into.
Hayi siyabonga mkhulu. Ngicela ukuthi mhlambe usho ukuthi utholakala kanjani mhlambe abantu abangathiwa mhlambe bayagula mhlambe nawe uke uyikhangise lapha kuyishosu ngesikhathi ngoba mkhulu kungaba ngenza iphuthu uma ngathiwa ngithi mkhulu sengincisha ithuba ukuthi nawe uyiveze ebantwini uyikhangise ngoba phela usizo osusiphungulele sona usizo osusiphe lona wathi sishosu ngesikhathi uzani naye umalume kepha umalume ngeke ngimcharge cent nje ngiyofaka isandla. Cela mkhulu nawe uyikhangise usho ukuthi utholakala kanjani umuntu odinga wena uzokuthola kanjani mkhulu? Hayi ukutholakala siyatholakala ngihlala endaweni yaseBiva eShayamoya isigodi. Thola ku Facebook Dr Mdolomba Nsinde. Yatholakala ku 071 29 33 270. Siyawathapha ngo 79 35 26 800. Ilokho nje akukho enye indawo sitholakala ngaphandle kwasekhaya kuphela. Kodwa ke sihamba makuthiwa kunomsebenzi esiphoqa ukuthi sibe emazweni. Mhlambe abantu igama abakwazi ngale linye because mina ngikwazi ngale lutho uMdolomba imaphi mhlambe amanye amagama athiwa mhlambe khona umuntu osedukile ethi hayi mhlambe ngifuna kwasibanibani endaweni nje uMdolomba matatazela amancamncam tizina nokusondeza kubantwana mawusho njalo ushingane encane kufaka kimi. Hayi siyabonga mkhulu nje kakhulu ngosizo osiphe lona mshana. Cela mhlawumbe ukuthi ngiphinde ngibuyele ngapha ngaku uyayibonela ukuthi umalume sambile safika la kumkhulu uMdolomba mhlawumbe angathina amazi ukuthi uyibongele kumkhulu uMdolomba esasekhona. Hayi ngiyabonga kakhulu kumkhulu ukuthi hayi usikhonile ukusisiza ukuthi lapha nalapha ukuthi malume aqualify ukuthi mhlambe naye angakhona ukuthi aphile impilo yakhe ngendlela le kahle ngoba impilo yakhe besinesigwebo phakathi ukuthi akasaqualify ukuphila nalendlela ukuphila futhi nami bese ngayithola kahle ngoba nasesikolweni bese ngikhona nokuphazamiseka lapha nalapha. Bengingabonga kumkhulu ukuthi ukhonile ukusisiza nathi mhlambe makukhona amandla avukayo lapha nalapha sesingakhona ukuthi mhlambe sibonga lokho okuncane ngoba amandla sinawo lokho okuncane engikutholayo sizobonga kumkhulu ukuthi ukhonile ukusiza umalume. Hayi mshana siyabonga ngamazwi amahle nokuthi nawe uyibongele kumkhulu mkhulu uMdolomba namanje ngisabonga khehla lokho okwenzile mkhulu wenzela thina siyishothi ngesikhathi wenzela mina ngunogwaja ngoba phela mina ngumuntu olungisa inkinga zabantu mhlawumbe kusasa khona abantu engiyoza nabo futhi oyokhona ukuthi uphinde ubalekelele mkhulu ungagive up uNkulunkulu ngathi nje angakupha amandla edlozi aqhubekele phambili abantu ubasize mkhulu uqhubekele phambili. Hayi siphilela khona ukusiza abantu nje ngabe unotho awunatho mawusufikile nje noma sezukhala kwakho kufanele sikuthulise sikuncede ukuze nawe usizakala uba kusasa uyoba isibusise esihle nabantu sobathola ngokuthi sisize wena babone nathi ukuthi hayi sisebenzile nawe ulayela abanye nabanye kuba wona ukuthi bathola ukuphila nabo. Sanibona ngiyabonga kakhulu kuyi-country yakasho ukuthi igcine engisize ithe bathe ade bathe ngizosizakala ensukwini entathu so sengisizakale sengiyaphila sengiyabona nami ukuthi ilwana ayisekho sengirathi nje ngihlalela nomshana ekhaya umshana ade sebengisaba ngathi ngiphenduka isilwane so ngiyabonga nje kakhulu nenyanga futhi uMdolomba ngiyabonga kuyo kakhulu ukuthi ingisize nje ngoba sengiright nje sengiyaphila ngigrand manje sengibuyele esimeni sami ngiyabonga nje kakhulu inkosi babusise busise uMdolomba busise ne-country le efike kimi ingisiza baqhubeka nje nokunginakekela ngaze ngagcine ngasinda njengoba sengiright nje ngiyabonga kakhulu.